kusabalala ubumnyama. Glory to Jesus. Leli gama ligabula ibopho zobumnyama. Shakatakatokose. Ilaha sokosha. Ilalatwa. Elinqobelanayo leli gama likaJesu. Singaphakamisa izandla sisho kuyena yedwa owale ngeKalvari. Shahasoko. Vula inhliziyo yakho umdumise ebusuku. Ilona ladwa lingaphezu kwamagama onke. Rabababa shakata. Ikashaya. Bayanda. Hallelujah. Bayanda Jesus. Glory to Jesus. Bayanda nkulunkulu. Hallelujah. Emasulwini liyaziwa laligama. Hallelujah. Ngaphansi komhlaba liyaziwa. Shakata. Ulahasoya kandokoshe. Ilimahasaya. Ikashata. Bayanda Jesu. Bayanda. Linamandla igama lakho. Alikhalinye. Isizwe sonke neyilimi zonke. Amajoloka ayakhothama phambi kwakho. Oh Baba limnandi igama lakho lingcwele. Lingasinika konke Shantamaya. Vula umlaba wakho ukhuleke kulo leli gama. Hallelujah. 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 Ilimaya Shanta. Ukhataya Shantamaya. Bayanda zula phezulu. Bayanda. Bayanda. Bayanda nkulunkulu wethu. Uyingcwele wena wethwa. Uyinkosi engcwele wena wethwa. Sibona njengawe. Gama lakho lingcwele. Jesus. Igama lakho. Bala.